Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukala uyazitholisa owesilisa okhala ngobuhlungu emva kokusinda kwesiphithi sengozi egcine edlula nabantu abayishaka lolunye eyenzeke ku-N2 emumva kwasemthunzini Toll Plaza izolo ekseni ngesithuba zabo 6. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwedemiti igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Namanje uthi usaphazamisekile emqondweni owesilisa osinde kwesiphithi sengozi yemonto eyenzeke izolo ku-N2 emumva kwasemthunzini Toll Plaza. Uthi akazi ukuthi iyodlula kanjani lento emehlele njengoba uthi ubehlele phambili no driver ngesikhathi kwenzeka lengozi. Uzwe ngathi kunento eqhumayo wabe esecela udriver kuba amise imoto. Uthe mayehla ufice imoto isidale inhlekelele yengozi. Abantu belele phansi, abanye bekhala, abanye sebevele bephangalele. Lengozi ekubuye ukuthi yenzeke phakathi kwe-truck ethwala izimonto kanye ne-H1 ebelayishe abazalwana abangu-24 egcine kudlula abantu abangu-9 kule ngozi. Uthi ke namanje usashaqekile udinga ukwelulekwa ngokwengqondo ngento athe ayibona. Namanje usalokhu sibuye njalo isithombo athe asibona izolo. Abantu ke lengozi bathinte kakhulu namanje basakhuluma ngayo khona ezikhundleni zokuxhumana. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho ngalo lolu daba.